Ake sibingelele. Sibingelele siphinde sibingelele Nkosi yami, sibingelele umhlaba, sibingelele isizwe. Sibingelele abantu Nkosi yami, lo bingelelayo udokotela u2+2. Usigadla senyama safele emazweni ondaba zabantu ziyakhulumisa. Khuluma kwahlula iphoyisa. Hayi ke angikho lapho, ngiyanibingelela ngokhisimuzi omuhle kini nonke. Ngithi ukhisimuzi omuhle kini nonke. Ujabule ungajabulanga kodwa ukhisimuzi awube muhle ngoba empilweni ngeke kuhlale kunje. Ngabe ujabulile ujabulanga kodwa khululeka ngoba empilweni ngeke kuhlale kunje. Kusho mina isigadla senyama. Bakithi bazalwane bandlela kaNkulunkulu Nkosi yami, siyacela kuba ndlalele nasi isihloko ngisiphathe namhlanje sokuthi ukuhlupheka kwethu sisola abazali bethu. Ukuhlupheka kwethu sisola abazali bethu. Ingani ngiqhamuka nalesihloko namuhla? Ngifuna ukuba izwe lazi nabantu baqonde ukuthi okunye kokuhlupheka kwethu kungenxa yabazali bethu, ngoba abazali bethu kungenzeka kube kabili, babe nalo ulwazi babe ngenalo ulwazi, kodwa ukuhlupheka nje okukhulu kulethwa abazali bethu. Sisi bhuti nawe mama, nika omunye umama, share le video uyidlulisele komunye. Sibona ukuthi angeke nisithole isixazululo kudokotela u2+2 mayithi ukuhlupheka kungenxa yabazali bethu. Lokhu kushisa ukuthi uma usukumile umzali wakho ekusukumele usemncane awungeke uhlupheke. Umzali uma ekwazi ukusukumela izingane zakhe angeke izingane zakhe zize ihlupheke. Ingakho ngithi mina ukuhlupheka nje kungenxa yabazali bethu njengoba nisibona sihlupheka. Abanye baze bathi sengizamile akukho engakusebenzisanga kodwa impilo yami kayiguquki. Lalela, umzali unelungelo lokuthi nithi nakhile nihleli ningakabi nabantwana kodwa nicabanga ukuthi uma sithola abantwana sobanakekela kanjani ukuze bengafani nathi ngokwezinga lempilo. Uma umzali ekwazi ukusukuma asukumele umntwana, Nkosi yami ngiqinisile kunabantwana lana angifuni ukube ngegama lesilungu ngoba isilungu angisazi, kodwa kunabantwana ukuthi mabangena esikoleni, ukungena kwabo esikoleni bangakaze basokole futhi abasokoli inhlobo baze baqede esikoleni. Baqede esikoleni kube ngathi umsebenzi bebebekelwe. Kwenziwa yini lokho? Ngoba siyakubona ngakithi lokho kwenziwa ukuthi umzali wasukuma kunesikhathi walanda into ethi angeke kuhlupheke izingane zami. Wazenze njani izingane? Noma izingane zayisencane zingabonanga lutho. Ilapho kuhle khona phela ukuthi wena angisiyeke lesihloko ngoba ngizosuke ngikhuluma amaqiniso, kodwa manifuna niqhubeke ngaso nifone nje nibo 5 nithi angibuye naso ngisizwe isizwe sakithi. Ngiyabonga.